Themba ukuthi imibuzo enjalo angizoyithola. Ngani zakwethu le video le ngifisa ukuyibhekisa kakhulu kubalandeli abanomona ngoba ngeke sikufihle ukuthi kunabalandeli bakaMaskandi abanomona, uyabo. So ngiyibhekise kibo le video, hayi kuwo wonke umuntu omlandeli, ngoba angifuni igcine mhlambe sekuthinteka nomuntu mhlambe ongezukwazi ukuthi uthinteka kanjani. Ngani zakwethu ngike ngakhipha i-album yakhe Zala kaMkube enengoma la ngifisharishe khona umthandeni uSK, yabo. Ngenza ivideo ngacela ukwesekwa abalandeli bakaMaskandi, amabhinca, ngawahlanganisa wonke. Ngase ngimenshina ingoma le engenze nomthandeni noGatsheni, ngayibeka izathu ukuthi kungani ngicela ukuthi abantu bestreame zona kakhulu. Kodwa ke kwaba khona ingxenye yabalandeli engabathatha ngokuthi babalandeli abanomona, abavele basikomite ekuthenini bona abezuzeseka lezi ngoma ngoba mina ngibakhiphele ngaphandle. Kodwa ngagcina ngixakekile ukuthi ngibakhiphele ngaphandle ngaliphi, ngoba ngangiyibekile izathu zokuthi abafowethu laba ngisebenze nabo izivumelwano zethu bezithini. So ngiyacela ukuthi bengeseke ukuze nami ngizokwazi ukwenza iqiniso kubona. Kodwa ke ngagcina ngithola ukuthi kunabantu engathi inkulumo yami babathanga kahle. Well, ngazama-ke mhlawumbe ukuthi ngithi ngiyayilungisa, kodwa ngabona ukuthi still ayilungiseki ngoba umuntu uma ngabe nenhloso yakhe angeke uzumlungisa. Kumanje bafowethu sihlangene siyifolo likaMaskandi, siyanandisa la sinandisa khona, kuyasebenzela ukuhlangana kwethu soMaskandi ngoba kwenza ukuthi sazane kangcono, sikhumbulane nje, sibonelane, sibe nje units babantu abahlangene, yabo. Njengoba ngikhuluma nje nge-weekend besisethakani siyokweseka ibhola elidlalwa woMaskandi elasungulwa iNdlamlezo uKhuzani Mvokampungose. Siyoleseka sikanye nabo, sigida ifolo kumnandi, sihlangene, okuyinto esicabanga ukuthi iyasebenzela leyo thina siwoMaskandi ngoba okubalekile ukuthi sibe umuntu munye. Kodwa manje okumangazayo kubukeka ngazuthi kunabantu abangayithandi into yethu yokuhlangana soMaskandi, abafise ngathi singahleze sabantu abakwebhanayo, kanti phela thina umsebenzi wethu ukubumba isizwe. Kubalekile ukuthi mangabe kukhona into esiyibonayo ukuthi ingasihlanganisa isenze sibe munye, leyo nto leyo senze sure ukuthi siyazibandakanya nayo. Kodwa ke manje kuyamangaza ukuthi abalandeli laba nomona bafise ngathi ngabe leyo nto leyo ayiqhubeki. Ngivukeke izolo ekuseni utrenda nje isikhova uSK, umfana owafikela kimi emculweni, ngambonisa izinto eziningi engiyiqhenyayo ngaye, uyabo. Etrenda nje nge-instrument yengoma yakhe ezophuma esizwakela ukuthi vele izovala kwasani izoba ihit. Ngayijabulela, ngayijayivelela yona, njengokuthi phela akusho ukuthi mangabe usukhulile ubaba kangangami kanje wena usenayo imizwa into enhle ayikuthinti, yabo. Ngenza leyo video leyo ngayiposta. Ngoba khona futhi abalandeli abanomona futhi abangethukayo, abangithukela ukuthi ngijayivela iriddimu yengoma kaSK esophuma. Ngokuyizwa mina ukuthi kukhona into eza nayo, kungijabulisa lokho ngoba phela umfana ufikele kimi ngamkhulisa. Njengobani ongazali indodana, ithi mayisikhulile leyo ndodana leyo yaba nenhlahla yaphumelela mhlambe ngaphe kwakhe ebese yayizona, engabe sakwazi ukuyishayela ihlombe mangabe yenza izinto ezinhle. Mina ngiyayiqhenya ngoSK futhi ngisazoqhubeka ngiyiqhenye, futhi nomunye ozokwenza kahle kwangibakhulisayo kumanje ngoqhubeka ngiyiqhenye. Nabanye abakhona esinabo endimeni basibuye etsakana nje siyokweseka ibhola lasungulwa uKhuzani. Kuyindlela yokumbonisa naye ukuthi siyayiqhenya ngomqondo wakhe naye aqhamuka nawo ukuthi kube neclub yoMaskandi. Yini balandeli bakaMaskandi abanomona nifuna siyenze ukuze nibone ukuthi nathi siyathanda ukubumbana sibe munye. Futhi ke igama elithi baba noma khehla la kimi sekukhona abantu engibonayo ukuthi sebelisebenzisa ngathi liyinhlamba. Alive isibusiso kimi lelo gama lelo, ngoba mangakutshela ukuthi before ngifika kule minyaka engikuyona ngifika ekuthini ngibe ubaba ngidlule phi naphi. Kimi ukuba yikhehla noma ukuba ubaba kuyisibusiso nje kimi esikhulu kabi. Usukungigitaza mawuthi baba kimi noma uthi mkhulu, noma ngabe kuthiwa ngibiza ngani ocabanga ukuthi iyangiphoqa. Mina ngisuke ngijabula ngoba ngikuthatha njengesibusiso ukuthi ngifike la ngafika khona ngokwempilo nangokwempumelelo nangakho konke nje engiyikho, ngoba akubanga lutho ngifikela la ngikhona. Abaningi abafowethu uNkulunkulu akabanika ngithuba ukuthi bephile beze bebe ngangami bebona izingane zabo
seyikhulile nazo sekukhona izinto ey'kwazi ukuzenza umuntu azakwazi yena ukujaja ingane yakho ukuthi hayi lokhu noma ngingasekho emhlabeni kuyo wakho umuzi hhayi lokhu kufuna uma ngingasekho ngisebenza kanzima ukuthi ngibophe ingqondo ukuthi kwakho umuzi so kuyisibusiso kimi lokho bafowethu so ungacabanga ukuthi mawuthi leli ikhehla noma lomkhulu ungidicelela phansi cha ngiyayiqhenya nje ngokukhula kwami uNkulunkulu ungibusisile bafowethu ake siyifundiseni ukuthi ubumbano sigqugquzele sonke sibe munye inhle kabi into esiyiyona sokomasikande njengamanje ngabe sikhulekela ukuthi iqhubeke nge-weekend nge-28 sizobe sisembongolwane eshowe siyifolo lo masikande siyojabulisa abantu ongakufuni lokho ngizwelana naye ngoba hayi okwamanje isagqilaza lento ngiyabonga.